In the name of Jesus. We honor you, we glorify you. In the name of Jesus. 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 We glorify you. We adore you. In Jesus' name. Thank you, Lord. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Singahlala phansi bangcwele. Ngiyabingelela abangcwele bonke egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ubaba uNkosi ngisindisiwe, izono zami zithethelele. Nikhona bazalwana? Hallelujah. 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 Ungasuke ekhaya uzogodola etendeni. Nikhona bazalwana? Sesikhona ukuza kuye mase uqashukile uqashukile. Bakhona bahlele emakhaya baphuza icoffee basalise ukuthi imvula iyana. Nikhona bangcwele? Manje mfundisi ukubheka ikhona into ethi hey asithandaze siyivala imvula. Nikhona bazalwana? Kodwa ukhona umuntu oyifama ole efamini. Sukela ngoJanuary uyathandaza ukuthi imvula ine ukuze ummbila umile. So mina ngimile ngilana ngithi Nkosi ayivaleke. But there are farmers abafaka ama-million phansi emhlabathini. Bathi Nkosi mayini imvula ukuze umile ummbila. Mayini imvula ukuze amabhontshisi avele phansi. So asikwazi ukuphikisana nentando kaNkulunkulu. Imvula mayine ngoba ifunayo. Nabafuna usimakade mabafohle imvulina beze kuye. Nikhona bazalwane? Manje mase ukhona ungathuli bese uyagodola bese uyahawulisa. Nikhona bangcwele? Sesikhona ukuza kuye ukuzophakamisa igama lakhe. Baningi oNkulunkulu kodwa akekho njenga naye. Imvula ikhona noma imvula ayikho. Sesifohlile ukuza kuye. Ngegama lika Jesu. Sesifohlile ukuza kuye. Hallelujah. Ungathi ke mase ufohlile bese uyangathi uyazela. Ngathi uyagodola, ngathi uyahawulisa. Nikhona bazalwane? Nikhona bangcwele? Awuthi amen emvuselelweni. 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 Hallelujah. Awusuka nini madoda? Hallelujah. Hallelujah. Ngoba indaba yami nawe ayipheleli lana. Khona la siyakhona. And indlela yethu lena ayibi ne-ice cream every day. Akubi sewimphi wonke malanga. Kwesinye isikhathi kuyanetha kanjena. Kuyenzeka ukuthi komunye ohlele phansi impilweni yakhe kuyanetha kanjena. Nikhona bazalwane? So siyafohla kwesinye isikhathi size kuye. Nikhona bangcwele? Njoba sifohlile silapha emvuselelweni nje, we are lively, we are here so that simnikeze udumo elimfanele. Nikhona bangcwele? Yes. Phakathi kwethu bazalwane bam, can we all stand in the name of Jesus? Angifuni nje kumusha isikhathi since kuyi Sunday. Phakathi kwethu khona umfundisi wethu. Nikhona bangcwele? uRev Ngobo, all the way from Newcastle. Nikhona bazalwane? Abanye bamazenta abenemsebe. Nikhona bazalwane? Awushama khwela, awulilize, awushama flag. Ingeke inkosi ize ngaphambili izosela lo uNkulunkulu esibekile enhlizweni yakhe. Thank you, Holy Spirit of the living God. Have your way tonight. In Jesus' mighty name. Amen.
singahlala phansi. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Angithatha ithuba sibingelele ubaba umfundisi uNkosi. Siyabingelela egameni likaJesu Mphazima. Ayibonge inkosi khathite siyabingelela. Ngegama likaJesu abafundisi bami bonke abakhona siyabingelela egameni likaJesu. Amen. Amen. Ngokwehlukahlukana kwenu bahlobo bami 540 ministry yonke sayibingelela. I-team ye-GKC siyayibingelela egameni likaJesu. Amen. Sisifeyade siphathele uhlelo siyabingelela abazalwane bami. Amen. Ngithi ngibingelele kuze nginisheshisele. Haleluya. Ngegama likaJesu. Awutshela umakhelwane ukuthi hayi Hayi. ubanda njengemvula no. Ubanda nje. Lo namhlanje. Haleluya. Amen. Siyabonga kakhulu bathandekayo ukuthi sibe phakathi kwenu. Ngiyakholwa ngisindisiwe ngiyamthanda kakhulu uJesu wangenzela umusa. Hallelujah. Amen. Ngabe ngiyahlabelela manje. Glory to Jesus. Hallelujah. 1 John chapter 5. Ngizonisheshisela abazalwane bami ngegama likaJesu. Singavala amehlo. Shamando zilibakase. Embreko shandaya eziahata. You are worthy for the glory, you are worthy for the honor. Hallelujah. Wawunamandla kunathi wasehlula nanamhla uyasehlula. Inhlizweni yethu ukuthi shama, inhlizweni yethu ukuthi shalom. Inhlizweni yethu ukuthi kadesh, inhlizweni yethu ukuthi nis. Inhlizweni yethu ukuthi adonai. Inhlizweni yethu ukuthi mekadishkem. Oh Jesus. Badakosada kosa debida. Lebreko shanda libazo akaba. Ilimazo akade ziahata. Helidosha akamando. Hebras da akadoshe. Baba sisempumalanga nondi abado shihalade. Liahado kamando elbado se. Lebrekoshianda libazo akada. Baba sisempumalanga ekamando izo ata. Nambo baba nabo mama nazintombi nazinsizwa nabantwana abancane sithi ilimando ziyahade. Hekabazo ilimanda ziyahade. Hallelujah. Ilimanda zika abradosha. You've planned this day. Jesus. Asilazanga wawulwazi wena. Halimaso. Shekabado ziyahade. Ngingawathola ama-intercessor amabili amathathu. Besiphakame kancane mandoshi yahalaba. Lebreko shanda libazo. Ziyahada adoshe kapa. Limando ebrasta akadosh yeheba. Kambrando shapa alitekasiatu. Zu atamande ibadosh yehe. Hembrede elikata alaseta. Liahato she akapa. Zi atotose elimate. Kubrasta bahate. Elemendo se abata katose. Shepata halatakate. Ulimande yabahata katose. Lebreko shanta amandosa. Ukona no fana nawe. Ukona no ngapagama mentabeli. Atangalinganiswa nawe. Akekho ngafaniswa nawe. Uyinkosemile. Umile kuze kube phakade. Ukhona ekuqaleni ukhona ekugqibeleni. Shepa katose. Liroko she apato. Imando Zabata, each and every corner. Elimando Shadaba, Nable corner.
Lembrekosha talido shanalia konam. Lebrekosha all over this place. Father, we bless you and we thank you. In the name of Jesus. Hallelujah. Ukwesimshaya izandla kakhulu uJesu Thank you, khona kule Jesus. ndawo. Hallelujah. Thank you, you, Jesus. My brother Melus ngiyakubingelela igama lika Jesu. Izwi lakho Jesu lingamandla konke okukhona. Wavela ngezwi lakho. Ilona laqalayo futhi ilona elizogcina ngoba lona alehluleki. Jesus. Izwi lakho Jesu lingamandla lingumlilo oqothulayo liyephulimise dayi liphuzisi siphabala lona liyehlaba lehlukanise yebo izwi lakho angekhothwe Hallelujah. Shalabazo lekadosia ata onalo izwi lakho onalo izwi lakho angekhothwe Elemando se halata. Alekocha. Oh, nalo.
yoyami la inhliziyo yami. Hallelujah. Uthi lase liyangibonisa ukweduka kwami. Uthi ngithema ngibona ngase ngiyayivuma izono zami. Lungile bazani bami, asifunde le verse ngingakashisi. Ngiyakholwa ngisindisiwe. Selokhu ngahlangana noJesu ngumfana. Akhula noJesu ngaba insizwa. Khula noJesu namhla ngubaba. Oseqinile nje impela ungangithathi kancane. Alibonge igama lika Jesu. uJesu ngifuna nizwe kahle lokho angilekelela ngiwumfana. Kusho ukuthi uyakwazi uJesu ukumlekelela umfana ophakathi kwalaba abantwana. Niyeza bazani bami ahambe naye azafike ekubeni indoda. Haleluya. Kusho ukuthi kayekani uJesu. Mawufika isikhathini la abantu bekuyeka khona kunesimangaliso sokuthi yena kayekani. Lesikhathi abantu bethatha ama steps awu10 behlehla yena uthatha 1000 esondela. Awu ningilalele bathandeka. Jesus, hallelujah. uDavid ubone kahle abhala athi emahumeni akhe konje kungenzeka yini ukuthi umame akhohlwe umntwana onqume kuso isizalo sakhe na. Kahle kahle impendulo bekumele ithi ibimele inqabe ithi akekho umama ongakhohlwa umntwana wakhe. Kodwa lithi iBhayibheli yebo ukhona ngoba imvelo yomuntu ukukhohlwa. Oh ningilalele bathandeka. Ungadideki makunabantu abathe bazohamba nawe ngoJanuary bathi bazohamba nawe ngoFebruary kodwa manje uSeptember siyamphetha awusababone eduze kwakho sebekhohlwe nguwe. Khumbula imvelo yomuntu ukukhohlwa. Umuntu nje imvelo yakhe iyakhohlwa. Alibonge igama lika Jesu kodwa bese ebhala athi kodwa mina angikhohlwa abami. Bese enikeza isizathu sokuthi yini ngingakhohlwa abami. Uthi ngikulobile. Oh sanibonani bathandekayo entendeni yesandla sami. You are tattooed in the palm of my hand. Usikuthi ngamanye amagama usimakade makuphakama isandla sakhe kuphakama wena esandleni. Awuningilalele bathandekayo ngamanye amagama ungazubabambe ngebhantshi abantu uzama ukubasondeza ukuthi abathi stick with you. Mabehamba bayekele bahambe ngoba idestination yakho ayikho kubo. Ubantwa idestiny yakho ibikade kubo bebeyohlala nawe no matter what. Kodwa khona ngifuna ukumintroduce ongayekani mabekuyeka ongadelani mabekudela. The name is Christ Jesus. A friend that is better than your friend. A friend that stick together. Inganendaba noma sewubheda kodwa uba still available. Noma sewuhlehla yena uba still available. Akanendaba noma sewugive up yena ka give up kuwe. Awusanibonani bathandekayo kukhona umuntu ongayekani. Lesikhathi abantu bekuyeka kodwa yena akayekani. Uyekwa abantu abathembile abawuyitshela ukuthi kusasa lakho liyofezeka ngenxa yabo bese bayakuyeka
abanye bakho umkhaya Oh, Jesus. bathi sifuna ukubona uzokwenze njani beyitshela ukuthi uzoshona phansi kanti balindele ukuthi uya phansi yilesikhathi uphakama Jesus. kukhona uNkulunkulu ongayekani Hallelujah. ngicela ukunitshena eMpumalanga Oh, Jesus. ngicela ukunitshena eSekhunda mawubayeka abantu Jesus. usimakade uyabantshatha Hallelujah. uthi ohlabelelayo Jesus. uyabathwala bakhe Hallelujah. bese uyabahola Hallelujah. uyayekani Inamahaya. athi ngiphinde futhi akayekani Oh, Jesus. athi ngiphinde futhi akayekani Oh, Jesus. hayi ngicela ukuphinda mina akayekani Oh, Jesus. uJese wehlela umhlolo wazala indodana engazi ukuthi izalwa uyi oh imiskhola wazala indodana angazi ukuthi izalwa nguye ngoba uma kaDavide wayekade emdubile engasangena endlini wahalela isigcilakazi ebaleni kanti isigcilakazi sizokwazi ukuthi njengoba efuna ukungena kimi nje angihambe ngiyotshela umama lithi iBhayibheli wagqoka uma kaDavide wagqoka ingubo zalosiso osebenza la ekhaya uyafika nje ubaba kaDavide uzitshela ukuthi lo sisi kanti usengena kumkakhe kanti sizohlala isisu bese kuzala uDavide bonke abantu bamangale kwase kwaziwa ukuthi ubaba kaDavide akasayi kuma kaDavide akhulelwe azala uDavide bese uDavide akhishwe inyumbazane endlini yakubo akhishwe inyumbazane umzali wakhe akhishwe inyumbazane abafowabo ulungile wena ngoba zonke izinto zisimude ekhakini awukazi ukhishwe inyumbazane abantu begazi lakho abantu awavundle eswini esodwa nabo awukazi ukhishwe inyumbazana abantu ashara ikamero nabo uDavide wakhisha inyumbazana kanti lesikhathi benza njena bayamqeqesha bamqeqeshela uhambo noNkulunkulu ezinye izimo ezikwehlelayo ungabokhala kakhulu wakhala ubuye nganeno bese ulungisa uDavide athi kwamlungela ukuba mhlushwe bese ngiyayifunda imiso zikaNkulunkulu ezinye izimo esingena kuzo sizofunda uNkulunkulu Hallelujah. lithi iBhayibheli athatha uDavide ayoluliswa izimvu yedwa kanti kwaIsrayeli noma kwaJuda impahla noma imfuyo iluswa igroup ewu2 Oh, Jesus. iluswa igroup yabafana abancane bese kuba obhuti abadala abafana abancane bahlala ezantsi ethafeni nezimvu bese obhuti abadala bahlale phezulu eintabeni babuke ezantsi ukuthi njengoba belusile kwenzakalana should it happen ukuthi izimvu zi-in danger abafana baphakamisa amehlo bese bebheka obhuti abadala bese beyasayina ukuthi there is a problem down there bese beyehla obhuti abadala bazolekelela abafana kodwa kuke kwenzeka uDavide lesikhathi elusile kwaqhamuka ibhele lizodwengulwa izimvu alivezi iBhayibheli kodwa ngokwazi umlando uDavide waphakamisa amehlo wathi ubheka obhuti abadala entabeni obhuti abadala nowhere to be found uDavide wayeseyabona ukuthi ekucinga obhuti phezulu ngoba bekho angisusa amehlami niwathi thuthu ngaphekwe intaba Hallelujah. akabangithi kwaphakamisa wayesewaphakamisa amehlo ngaphezulu kweyintaba wabheka phezulu uma ngizomthola uThembu ndodakazi wami ubezothi babheka phezulu athi bakhanya ubuso babo athi basoze bajapha lesikhathi ebheka phezulu uDavide lithi iBhayibheli umoya kaJehova Nkosi wehlela phezu kwakhe walibamba ibhele walidwengula waliphosa eceleni yini Davide kwenzakalani lesi sikhathi obhuti bengekho wayesebhalika ihubo uDavide wathi ngiphakamisela amehlami eyintabeni usizo lwami luvelaphi wathi usizo
izwi lami luvela kuJehova aluvele entabeni kodwa luvela kuJehova aluvele entabeni kodwa luvela kuJehova owenza izulu wenza nomhlaba kwaphinda ngelinye ilanga kwaqhamuka inkonyama izofuna ukwenza one and a very same thing wakhumbula uDavide angisabuki intaba kodwa sengibuka ngaphezulu intaba indaba yakhe izolunga ake wonke kwaphakamisa amehlo athi thuthu kancane awathi thuthu lithi iBhayibheli the very same thing umoya kaJehova wehlela phezu kwakhe wayibamba inkonyama wayithwengula wayibeka eceleni kanti umfana kwi-training yokuyobhekana nesiqhwaga esesideleliphi kaSimakade isiqhwaga uGoliathi lithi iBhayibheli kwezwakala uyise ethi weDavide awuthathe nasi isikhafutini uhambisela abafowenu lithi iBhayibheli mayefika after 40 days nangu uGoliathi isiqhwaga isedeleli sendawo esethenjwa amaFilisti siyaphuma siyadelela umfana wavela waqasuka wathatha ilunchbox wayilahla phansi wagijima wayenkosini wathi uyonikezwana umuntu oyobulala lo mFilisti ongasokile owayisimbi kaSimakade kwezumfowabo omdala wathi wena ngiyakwazi unenhliziyo elikhuni uyishiye nobani izimvu wathi umfana kahle bhuti bekade kuumbuzo kuyakwenziwani kulo mFilisti ongasokile bathi lalela mfana uma ngabe usangakayenzi isafuna ukuyenza akwesikunikeze iCV kaGoliathi njengoba umbona ulwe izimpi esewumfana ayikho neyodwa impi akehlulwa kuyo wathi uDavide seniqedile na bathi yebo siqedile wayesethi athi nami ke nginilethele iCV ngike ngahambe ehlane ngilusa izimvu zikababa kwaqhamuka inkonyama umoya kaJehova wehlela phezu kwami ngayidwengula inkonyama kwaphinda ngelinye ilanga kwaqhamuka inkonyama umoya kaJehova wehlela phezu kwami ngayibamba ngayibeka eceleni ubani lo mFilisti ongasokile namhla ngifuna ube nenkani umemeze esimeni sakho ubani lo mFilisti ongasokile owayisa impi kaSimakade lithi iBhayibheli umfana waya kuGoliathi eyane-boldness eyanamandla asehlane kwesinye isikhathi mazila ukudla sithandaza sibuya namandla amandla asehlane namhla ngisomemezela esomemezela esekhunda kukhona uThixo osebhathisa amandla Jesus kagama likaJesu haleluya waya mayingabeza uDavide bese yama-undermine uGoliathi athi wena mfana ucathi ngeyinjana mina ukuthi ungeze uphethe indukwana nje kimi bese ethi umfana mana kancane khona into ongayazi wena uza kimi uphethe inqula wena uza kimi uphethe umkhonto athi kodwa mina khona into engiza nayo ayekela manje ngibona ngwaphethe ngiza kuwe negama oh Jesus negama likaJehova uphilayo ngoba siyanqoma ngegama oh Jesus akhona amanye amagama abantu abakhuleka kuwo kodwa likho igama elifana nelakhe kusho iZenzo 4 verse 12 ayikho insindiso ngomunye futhi alikho elinye igama elinikezwe ebantwini esingasinda ngalo igama likaJesu lalela leli gama linamandla silibiza kugijima imfene phezu kwerufu sithi ngegama likaJesu ibaleke imfene iziyongena kwamthakathi oh Jesus ifika ingene neyicapha haleluya ithi ubaba ongcoba shisa oh Jesus ngoba leli gama linomlilo masilibiza ligijima umlilo awekho amadimoni angama haleluya masesibiza leli gama oh Jesus wathatha indwayimani umfana yazi namhlanje ngifuna ube aggressive yazi namhlanje ngifuna ube ne-anger oh Jesus wathatha indwayimani wathi mana kancane singakayiqali into esizoyiqala ngicela ukukunikeza imemezelo ngoba khona into ezokwenzeka ongayazi akwengunikeze nazi imemezelo ikhanda lakho
ngizobe ngilifake kuleyo nkemba yakhe esokhalweni. Isidumbu sakho Oh, Jesus. ngizosiphosela izilwane zasendle. Hayi kusasa namhlanje. Lalela. Iyeke lento yakho yokupostpone amandla. Uthi kuzokwenzeka kusasa. Uthi kuzokwenzeka ekhaya. Lalani bathandekayo. Mina khonto engiyazi uNkulunkulu lo usiphendula la sithandaze khona. Oh, Athi Jesus. ngikuhlebele. Tonight isikhathi Egama lika Jesu. sempendulo yomthandazo wakho. Hallelujah. Lo mthandazo uzophendula la. Jesus. Akashonga uDavid ukuthi ngelinye ilanga lelo khanda uthe namhlanje lelo khanda ngizobe ngilihlome enkembeni yakho. Awuqala umdlalo. Wayisweba into ayini. Egama lika Jesu. Ungakhohlwa uGoliath ugqoka insimbi kusuka ekhanda kuyoshaya onyaweni. Kanti abakhohlwa ukuthi laba abaveze khona isikhala sokuthi kuvela amehla akwazi ukubona kunesikhala esebunzini. Hallelujah. Ngiyacabanga khona abafika iBhayibheli alivezi bathi uyambona lo muntu ugqoka insimbi ngeke uzumenze lutho futhi mkhulu lo muntu ngeke umenze lutho. Kanti uDavid ubona the vice versa. Ukuthi mina hleze ngishaya inyoni ehlane. Hleze ngidubula amajuba ehlane. uDavid uGoliath lo mkhulu kakhulu ukuthi ngingamgeja ngetshe. Oh, Jesus. Lesi simo uSathane athi sikhulu ngeke usenze lutho. Leso simo sikhulu kakhulu ukuthi singasigeja ngomthandazo. Hayi namhla sizosiqonda. Sengathi ungamisa kanje izandla zakho. Uthi qondanisa ke namhlanje. Oh, Jesus. Izinto zami zangigeja ngo2022. Zangigeja ngo2023. Oh, Jesus. Zangigeja ngo2024. 2025. Ngiyaqondana. Egama lika Jesu. Ngiyaqondana. Egama lika Dozam Jesu. siyaqondana manje. Egama lika Jesu. Kuzoya straight la ngifuna kuya khona. Hayi lalelani sengikhathele ukukhoshela abahedeni bebumelela left and right. Namhla siyaqondana. Namhla ngizomemezela. Ngiyaqondana. Jesus. Hallelujah. Kuyaqondana. Ngiyaqondana. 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 Egama lika Jesu. Namhlanje Egama lika Jesu. siya-align ney'nto zethu. Egama lika Jesu. Isonto kade litshekile liyabuya. Isonto belitshekile liyabuya. Egama lika Namhla Jesu. singena esibolweni. In the name of Utshena Jesus. amabili abathathu uthi kuyaqondana. Yaqondana. Tshena amabili abathathu uthi ziyabuya iy'nto zabo. Uyinto zami. Thana nokwadliwa isikhonyane kuyabuya. Yabuya. Namhlanje itshe sizoliqondisa ngqo ebunzini. La kufanele lishaye khona. Angeke lishaye eceleni. Lizoqondana. Egama lika Jesu. In the name of Jesus. Qondanisa. Jesus. Yaqondana. Akumemeze thana qondanisa Jehova. Qondanisa Jehova. Egama lika Jesu. Kudala walotsholwa akushadeki. Qondanisa Jehova. Ulahlekelwa umsebenzi uphinde uthole uphinde ulahleke kulonyaka kuyaqondana. Qondanisa Jehova. Izinto ehlasilahleka siyabuya. Namhla kuyaqonda. Le moto kade hamba iphuma. Iyangapha iyangapha. Egama Iyaqonda. lika Jesu. Egama lika Jesu. Iyaqonda. Egama lika Tshena Jesu. amabili abathathu kuyaqonda. Yaqonda. Batshene sekuqondile. Sekulungile. Batshene sekulungile. Sekulungile. Batshene sekulungile. Sekulungile. Come on somebody kulungile. Sekulungile. Hlalani phansi. Hlalani phansi. Khonto ethi nje kuyaqondana. Kuyaqondana manje. Jesus. Devil is a lie. Lagijima straight. Isolo ushaya ebunzini. Hayi mani sengathi ungasho ushaya isifuba uthi qondanisa Jehova. Let me tell you, it is an error, Ngamsili, it's an error to pray and see no answers. Asamthandaza uNkulunkulu ongaphenduli. Samiyeka kudala ongaphenduli. Yingakho noma sithandaza asisathandaza ubuhomhom.
sithandaza ngezwi. Ngeke usasizwa nje sithandaza wangala, ngeke usasizwa nje sithandaza sithi mgangade wendlela ebheke eJerusalema uvuma vuma novuma ezizweni usigoloze simehlabomvu esabheka ufari ngathi simjamele ingqungqulo eyashaya amaphiko phezulu kweJerusalema. Hey, asisayithandazi leyo nto, sesithandaza ngezwi thina masihlaselwa izitha. Sithandaza ngoDeuteronomy 28 wena simakade uthe masilalela nokulalela izwi uyasibusisa singena, uyasibusisa siphuma, yonke into esiyithinta ngesandla sethu iyobusiswa. Bless us, oh Lord. Nangabe ingane zethu sidakwa sikuma-drugs, sithandaza ngevesi elandelayo uthe inzalo yesisu sethu kuthiwa ibusisiwe ngegama likaJesu. Uma sihlaselwa izitha sithandaza ngovesi 7 wena simakade uthe izitha zethu ziyasihlasela ngendlela yodwa kodwa uyihlakaze ngendlela eziyisikhombisa. Bese siyahlakaza athi ngiprofethe yekela ukuyogeza igama lakho kubantu abakhuluma ngawe kabi, ngoba usimakade uzokwenza ukuthi bahlangane ngegama lakho baphinde bahlukane futhi ngalo igama lakho beze wimpi behamba ngemoto eyodwa bezokhuluma ngegama lakho. Usimakade abaxabanise bahlukane baphume sebehayikha abanye befonela ama-Uber abekho yothinta wena. Ingani masithandaza senikhohliwe yini kuthiwa thinta wena usesihlamvu yeso likaThixo awusenikhohliwe yini? Asikho nesisodwa isikhali esilolelwe wena esiyaphumelela noma singalolwa angeke iphumelele. Ngeke iphumelele, ngeke iphumelele, ngeke iphumelele, ngeke iphumelele, ngeke iphumelele. Noma ungayilandi iy'nkabi zakho ngeke iphumelele. Thina masithandaza sithandaza ngevesi wena simakade uthe siyonyathela ofezela sinyathele nezinyoka angeke baze basilume. Uthe siyodla nokubulalayo angeke kube nangozi kithi. Lalelani, ayikho into eyingozi kithi, noma ingozi akusingozi, noma ingozi akusingozi. Hlalani mahloba, ma usifakela umuthi siyadla sicela isamo sithi enko. You know why? Ukuthi umuthi wakho uphenduka ube yesinye seyipayi sezimnandi kakhulu. Awuthi shaya ake uthi betha tata betha sivele njena kuxuphuzela isisu siye toilet kuphuma inyongo uthi ulindele ukuthi sizowa usithole siphuma. Kwenzakaleni ukuthi uyasibulala kanti uyaselapha? Awazi yini aniwafundanga amaRoma nina ukuthi konke kusebenzelana kube ngokuhle kwabamthandayo usimakade. Athi ngiprofethe izinto ezikhalisa izolo zizohlekisa namhlanje. Lalelani, sinonkulunkulu. Hlalani bafundisi bami, ngiyaxolisa. Ma uthandaza yekela ukuthandaza ubomomo, yekela ukuthandaza ungazizwa. When you pray thandaza ngezwi man, thandaza ngo-Isaya. Ma uzwa umzimba engathi khona into ungazizwa, thandaza ngo-Isaya ngemivimbo yakhe thina siphilisiwe. Madoda, ngemivimbo yakhe thina senziwe njani? Hayi siyophiliswa. Present tense siphilisiwe. Uphila ungakabekwa izandla ngoba kulesi sikhathi kumele ube careful ungahambe ulethe ikhanda ubekwa nanoma ubani ngoba sekuneyigebenga eziningi namhlanje. Kodwa thandaza ngo-Isaya ngemivimbo yakhe thina sesiphilisiwe. Egama likaJesu.
ngabe unoma altar call hamba ugijimela wonke ama altar call ngoba ushawa ukufunda izwi uthandaza uzothandazelwe zigebengu ngathi zikuthandazela khona ezigcobe ezandleni uvela ube isiyoyo ungazi ukuthi msana nemuntu lo siyoyo kangaka mayethandaza uyavutha kodwa izinto zakhe ziyemumva izinto zakhe ziyiphambili waye amapulpit wrong wathandazela abantu abarong wahlula ukufunda izwi nawe noma uthandaza uNkulunkulu bengiyini mina ngiuLazaro shut up mawuthi ubuyini uLazaro uzohlala ngasesangweni izinto zikukhothe iLord kanti iBhayibheli lithi na we are the royal priesthood we are the chosen nation siyisizwe sikaNkulunkulu siyisizwe singcwele siyisizwe sobukhosi singabantu bomusa kaNkulunkulu akusebenzi thina kusebenza yena hayi haleluya manini ningixolele bakhokheli basesekhunda neculo enilicule naze nakhasa phansi izulu liyasetshenzelwa halala hey liyasethenze akungenwa mahala vala melus vala yalivala loculo alisetshenzelwe izulu alisetshenzelwe izulu akuyona imisebenzi yakho le kuthiwa kungenwa mahala kungenwa ngomusa njengoba nilapha nje nizosebenzela izulu uNkulunkulu wami naze nafa kumosha amandla sekwasebenza uJesu waqeda bafowethu useqedile uJesu wena wakho umsebenzi wodwa ukuphakamisa isandla Jesus umamukele njengenkosi nomsindisi hallelujah the rest is history oh Jesus wafa kwabakanye wasihlawulela izono mase sikuye lithi izwi umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha okwakuqala kuyandlula bese kuvela okusha haleluya yingakho noma sifakaza sesiba careful nokufakaza kwethu unganishintshela nokufakaza manje mawusumzalwane nje yekela ukufakaza ngezinto owazenzayo fakaza ngezinto azenzile fakaza ngezinto kanjani azenzile hayi izinto owazenza ngoba mawulokhu ubhizi ufakaza ngezinto owazenzayo uzama ukusitshena ukuthi wawuyithanda lento owayenza enuyayikhumbula manini lithi iBhayibheli mayethethelela uthethelela thatha izona ifaka olwandle lokukholwa aningizwa uthethelela enze njani athatha izona ifaka kuphi olwandle lwani lokukholwa akhohlwe bese lithi iBhayibheli nina ngoNkulunkulu manje uNkulunkulu mayethethelela uthethelela akhohlwe manje sinenkinga yakho wena ongakhohliwe sakuthatha sakufaka emanzini amaningi sakubhabhadisa sathi sibulala umuntu omdala kodwa njalo mawusukuma uzofakaza uvusa umuntu omdala hayi yeke manje lento yakho yokufakaza uthi ngangife ngangiqo ngangijo ngangitsho ngangiphu ngangida fill in the missing word fill in the missing word futhi ngeke ngengizalo ukungibuyela lapho ulele wena usoyisidalwa esinjani esisha mako ukuthi usenza izono uyaka izono zenziwa umuntu wrong sezathethelela izono ngokumamukela njengenkosi umsindisi nisuke nathatha ivesi nalinikeza uSunday school kanti ivesi lokuniphilisa bazalwane bami John 3:16 ngokuba uNkulunkulu wayenze njani walithanda izwe kangaka waze wenze njani wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa ukuba yilona lo onjani okholwa yiyo enze njani angabhubhi abe njani abe nokuphila okunjani okuphakade the rest is history hallelujah okholwa yiyo ukaphatho sasengizothanda okholwa yiyo unokuphila okuphakade iphakade kiphakade akusekho ukushintsha mawumukela uJesu usunokuphila okunjani okuphakade okuphakade manini mina ngikhulela emakhaya
manje abantu boforum ngeke benze lutho emakhaya besidipha. Niyazi idip? Niyakwazi ukudipha inkomo? Niyalazi? Kukhona lo muntu obizwa ukuthi umdiphi. Ngapha eSwazini bathi umadipha. Bathi umadipha. Lo baba okuyena onikezwe igunya lokudipha inkomo. Abathi abafana mabeziletha inkomo azibaleza kaNgcobo oziphelele. Khonto enziwa yilo baba. Akusuyena omayo njengomdiphi acothula amaqashe einkomo ngawani ngawani. Kodwa khonto ayenzayo uthatha umuthi awuthele emanzini. Makufika inkomo uyikhombe emanzini. Oh Jesus. Hey man, inkomo ayizukuthi ayizukulokho igudla, ingena emanzini. Iphume ngaphandle amaqasha ayiqathake. Oh Jesus. Akusiyona eziqothulayo. Hallelujah. Umsebenzi wayo ukungena. Oh Jesus. Lalela akusikhona kwakho ukuthi u1 uzomiyeka kanjani, u2 uzomiyeka kanjani. Ngena deep. Hallelujah. Mawuke wangena. Oh Jesus. Uyaphuma ngaphandle. Hallelujah. Amaqasha ahamba eziqathakela ngendlela. Jesus. Nenkomo kumele insuku ezimbili ezintathu imangala ithi ayibheka amabeyibuza abanye kwenzakaleni izophendula ngomusha kodwa ngingena deep. Hallelujah. Abaqasha sala ngaphandle. Nanti deep. Igama lika Jesu. Umuntu Kristu Jesu. Igama lika Jesu. Osima ufike kuye. Hallelujah. Nezinto ebezikwehlula. Oh, Jesus. Ube sekuba wena ozahlulayo. Igama lika Izinto Jesu. ebekade zikunamathele. Hallelujah. Siyayiqathakela. Name of Yingakho Jesus. sinaso isikhathi esizosiwaste. Igama lika Jesu. Sitshena nawe. Hallelujah. Sithi ku1 no2 no3. Oh, Jesus. Kodwa sizokutshena khona. Ngena Hallelujah. deep. Igama lika Jesu. Mama, Ntombi endala, mawuke wangena kulo Jesu. Indaba yakho seyiphelele. Ayayiqathakela. Lalela. Ungena deep. Lokho nje ethe deep, lokho ethe mase ingena athi next. Kungena ezinye, aphinda athi next. Engenile. Indaba isiphelele. Yazi into yokushaya yini? Ukuthi deep lila uphuma eceleni. Lo mkhumbi njengoba umona umla yideep. Awusukaneni Tshela manje. makhela ungaphumi eceleni. Ungaphuma eceleni. Ungaphumi eceleni. Ungaphuma eceleni. Into ezokushaya uphuma eceleni. Oh angivala. Nenze Jesus Christ ngibona isikhathi. Nifundile? Andikafundi. Yonke into sengiyikhulumile nisafuna ukufunda nini? Oh. Glory to Jesus. Fundani phela kanini nanifundi ngani? Hallelujah. Awumanje bazani bami ngazi banithobe ngiseNewcastle. Bengizothi azanga ngathembeki ngitha ngenza konke. Amen. Hallelujah. Zanga ngathembeki, zanga ngathembeki.
unenkinga kusho ukuthi nomfundisi wena ayingeke say Hallelujah. Bafati kulungile hlalani kwasiyami nasi isikhathi sikaNkosi. Chapter 5 kuno verse 9. Verse 9. Uma samukela ubufakazi babantu. It's 1 John Yeah, chapter 1 John 5, chapter verse 5. Ufunda kahle. Uma samukela ubufakazi babantu. Ubufakazi bukaNkulunkulu bukhulu kunalobo. Yebo. Ngokuba ubufakazi bukaNkulunkulu buyilobu. Ubufakazi kaNkulunkulu yilobu nampo ubufakazi. Abufakazile ngendodana yakhe. Man ubufakazi engani ubufakazi? Ekaba le ndodana? Eyakhe. Yes. Okholwa indodana kaNkulunkulu unobufakazi phakathi kwakhe. Okholwa indodana kaNkulunkulu unani? Akugeji once wakholwa indodana kaNkulunkulu kuvela ubufakazi phakathi kwakho. Asidlule kalula lapho yebo sisi. Ongakholwa nguNkulunkulu umenze umqambi manga. Ongakholwa indodana kaNkulunkulu kusho ukuthi uNkulunkulu menza ini umqambi manga. Nkosi yami anginendaba noma ungagqoka into yegama kodwa uma ungakholwa indodana kaNkulunkulu uNkulunkulu menza umqambi manga. Yebo sisi. Ngokuba engakholwanga ngubufakazi uNkulunkulu abufakazile ngendodana yakhe. Yebo qhubeka sisi sengathi. Yilobo ubufakazi ukuthi uNkulunkulu usiphile ukuphila okuphakade. Mana bobo ubufakazi. Yilobo ubufakazi esinabo bokuthi uNkulunkulu usenze njani? Usiphile. Hayi khuluma numbers ama. uNkulunkulu usenze njani? Usiphile. Usiphile ukuphila okunjani? Okuphakade. Ngicela ukubuza iphike imisebenzi yakho lapho. Wena othi izulu liyasetshenzelwa kuphi lokusebenza khona ngoba usiphile ukuphila usiphe ngani bathandekayo usiphe ukuphila okunjani okuphakade kusho ukuthi mawukholwa indodana automatically usunokuphila and nalokho kuphila kuphakade hayi anikho bathandekayo mawuke wakholwa nje indodana usunokuphila lokho kuphila kunjani kuphakade akusebenzanga umuntu akusebenzanga uNkosi akusebenzanga uNgcobo kodwa lokho kuphila uNkulunkulu usiphe khona ukuphila kwaphakade sikuthole free of charge akusebenzanga umuntu Nkosi yami akungabe kusaba khona imibuzo Nkosi enkantolo lokho kuphila sikuphiwe ukuphila okuphakade siphila kuleli siphile nakwelizayo mawungangikholwa kugula uLazaro bese kufika umlayezo lona umthanda uyagula avela
yena uJesu angenzi Jesus. efuna uku-experience into yokuphila kanti wayengafuni ukuza Jesus. esaba umphilisi wabagulayo wayefuna ukubuya esengumfuso wabafileyo mayefika Jesus. seziwu-4 izinsuku khathide Hallelujah. esenuku uLazaro afike bese uMartha agijimeze kuye amhlangabeze esangweni engakangeni nasendlini athi siyazi ukubani bewukhona Jesus. umfowethu ungakafanga zwana uJesu uthini uthi mina ngikufa futhi mina ngikuvuka Hallelujah. okholwa yimi noma efa uyophinda phile athi mayiqeda ukusho njalo aqhamuke noMaria kube ngathi kade beriheza Jesus. asho the very same statement ukubani bewukhona umfowethu ngakafanga bese uJesu nimbeke phi bese ehamba uJesu bamkhombisa ithuna bese thi susani itshe lalelani bathandekayo Jesus. uLazaro ulele phakathi uboshwe ngeindwangu Hallelujah. umzimba wakho usuyanuka Jesus. isikhumba sifuna ukubhuculuka Hallelujah. bese ibheka phezulu Jesus. lento yaseKalvari Hallelujah. lento yafela izono zethu Jesus. lento esahlengwa ngegazi layo Jesu. avela bheke phezulu Hallelujah. athi baba ngiyazi Jesus. ungizwa njalo Hallelujah. kodwa ngenxa lesihluku Jesus. wenze lokhu bamba Hallelujah. avele uJesu athi Lazarus Jesus. come out Hallelujah. akazange ashathi ngimbone ngathi uyanyakaza sondelani eduze kwakhe nanka amandla ngiyawezwa nangevula iselodwa waphinde wavula lesibili nange ngathi uyaqhaqhazela wakhuluma kanye uJesu wathi Lazarus wathi come out wo maningi Jesus. maningi mina nawe siyazi njengoba ithi Lazarus come out akusiyena uLazarus lo uLazarus akekho la kwafuna ukuthi izwa likhulumile lihambe liye paradise lifike liyofuna uLazarus omesha nalesi sidumbu Jesus. libafika uLazarus bebaningi bese liyamlocate Jesus. the right Lazarus Hallelujah. lifike limbambe Jesus. libuye naye Hallelujah, lithi Jesus. liyafika naye Hallelujah. lithola ukuthi lesi sidumbu sesiyanuka angeke akwazi ukuhlala esidumbini esinukayo bese izwi lingene esidunjini li-amende umzimba Hallelujah. lithi put together the organs Jesus. lithi put together the tissues Hallelujah, Jesus. bese liyamshutheka Hallelujah, naye Jesus. uJesu nje come out lesikhathi bembeka uLazaro Hallelujah. wabekwa amadoda ayisithupha Jesus. kodwa mayisephuma Hallelujah. i-echo of the word Jesus. lalinamandla amanene izwi Hallelujah. lavela lamqukula Jesus. lamphosa ngaphandle Hallelujah, kwazwakala Jesus. sethi mthukululeni Hallelujah. kuthi angiprofethe Hallelujah, ngithi Jesus. lalela Hallelujah, mane Jesus. kufakile Hallelujah. izwi lizokhipha ngaphandle Hallelujah, Jesus. ngizwa amandla Hallelujah. akhipha abantu abasemgodini Hallelujah, Jesus. wafakwa abantu uzokhishwa izwi Jesus. waphoswa yibo uzokhishwa izwi Igama lika Jesu. Hallelujah. Oh mani, ayi wasami Nkosi. Nithandaza kakhulu nani la. Mina ngiyazazi ngiyavutha kodwa ngivuthi kanje no ngeke. Ngithandaza wes ngeke man. Manini bomama nciphisani nithandaza kakhulu. Oh shaka ma zukapha. Lamkhipha ngapha izwi linamandla izwi linjani bathandekayo? Linamandla. Athi amaHebheru liyahlaba bese athi liyahlukanisa kuhlukana umkantsha nethambo. Ngeke iphinde ifane izinto make kwafika izwi. Lidabula bekayo manje ke kuthiwa ke lokho kuphila khathi sikuphiwe Siphiwe. bazali bami ngicela ukunimemezela lokho kuphila sikuphiwe Nkosiyami. Nkosami ngiyaxolisa bomama makusebenza umuntu kumahala ha sikuthole ngoJesu awunena nasuke anazi kusande esikolweni namfundaphi thina sasicacula iculo kusande school lethi kungomusa ngisindisiwe kuyanga ke sebenzi yami emihle bese sithi akukho kimi ukuzibonga Nkosi uJesu ngibonga wena nizwile bazali bami akukho kimi ukuzibonga kungomusa sisindisiwe akuyanga bafowethu ngemsebenzi yethu emihle njengoba leli tende limi lapha liletha umusa
umusa owaneleyo, umusa kaNkulunkulu oqualifya those who Jesus. don't qualify. Ningamangani nje emva kwaleli tende kunabantu abano grade 12 abazothola umsebenzi Jesus. wabantu abanama degree, kunomuntu one degree ozothola umsebenzi wabantu abanama honors, kunomuntu one honors nje ozothola umsebenzi Jesus. wabantu abanama masters, because lokizwe elithi akuqualify Jesus. kodwa basezulwini bayasqualify. Umusa wakhe qualifies those who don't qualify. Jesus. Awutshena amabili abathathu ngokwasemhlabeni angiqualify kodwa ngokwasezulwini ngiyaqualify. Oh, Jesus. Mtshena thana ngiyaqualify. Ngiyaqualify. Hayi mtshena mayingabe ethule lo ngapha, tshela ngapha uthi ngiyaqualify. Jesus ngiyaqualifya. Mtshena noma ngabe usuna 14 into mawuthanda umshado mthethe ngiyaqualify nokushada. Jesus. Yes, Lord. Lo nyaka usengaphela kusengalotshola umuntu kulo nyaka. Sengalotshola umuntu azambeso kulo nyaka. Egama lika Jesu. Ziningaba lezi inyanga ezisele Awu. kukhona into esengenzeka kulo Awusukumi nyaka. madoda. Kusengalotshola umuntu, kusengashada umuntu, kusengaphesa umuntu, kusengathola umuntu umsebenzi, kusenga-approve ama-application, kusengenzeka noma yini. Jesus. Egama lika Jesu. Sengenzeka noma kulo nyaka lezi inyanga ezisele ningabi kusengaqalwa amabhizinisi enza profit kulo nyaka. Egama lika Jesu. Ngiyaprofetha ngegama likaJesu. Uyazi ukuthi ngoba yini ukuphila sikuphiwe. Incwadi yamaqala yebo eyayisi mangalela yona Yabethelwa naye uJesu abasiyabonga. Bafundisi bami ngiyaxolisa ngicela uhlale uze ngiqede ukushumayela. Mina ngiqede ukushumayela ma ngiyayeka ngenxa ukuthi ngihlushwa ngo100 gigabyte. Ukuphila sisi lokhu kuphila sikuphiwe nkosiyami, ngifuna ngithandaze khona abantu ufuna ngibathandazele ngizwa khona into ebilayo. Njengoba ngimlapha ngiphethe into zabantu, ngiphethe into zabantu ezimangalisayo. I'm standing here ngiphethe healing yakho. Oh Jesus. Hayi lalela mntana kaNkulunkulu, asinendaba ne-chronic disease. Thina sazi uNkulunkulu ophilisayo. Hayi sifunda uGenesis chapter 18 thina ukuthi kukhona yini okumehlula uJehova. Oh Jesus. Sathola impendulo ukuthi akukho okumehlula uJehova. Into ehlula udokotela ekamehlula uNkulunkulu. Into ehlula abathandaza ekamehlula uNkulunkulu. Into ehlula izangoma nenyanga kamehlula uNkulunkulu. Hallelujah. Futhi angazi ukuthi ngibabalela njengoba baqualify emandleni kaNkulunkulu. Khona amandla sinawo. Incwadi kaMathewu wabiza abafundi bakhe, wabaphephetha, wabanika amandla phezulu kwawonke omoya naphezulu kwazo zonke izifo. Njengoba ngimlapha nje umuntu ophiwa amandla phezulu kwayo yonke imimoya naphezulu kwazo zonke izifo. Asikho isifo esidabulayo mase sithenga igama lika Jesu. Uyazi ukuthi ushawa yini? Ushawa ukholo olingekho. Ngoba nithwala uncane belingakusebenzela. Ngoba lithi iBhayibheli noma ngabe lingangenhlamvu yesinaphi it's enough. Ukhola udingo kaBenihina, udingo kaTD Jakes, udinga nje okungangenhlamvu yesinaphi, then your matter is going to be solved. Sisifeke kwasami, sorry sisami. Ufundela uhlanya Jesus. Ukuthi uNkulunkulu usiphile ukuphila Bambana, okuphakade. uNkulunkulu usenze njalo siphile. It's a gift, it's a gift, it's a gift. It's a gift. Umuntu mawumupha into, uyamupha ungalinde lutho in return. Ningacabanga ukuthi uNkulunkulu uzonisindisa ngokwemsebenzini. Ningacabanga ukuthi futhi uNkulunkulu uzonivuza ngokwemsebenzini. uNkulunkulu uzonivuza ngokomusa wakhe. When I follow the word of God and the principles of God, indaba yakhe iselungile. Indaba yokukholwa, it's about principles. Ngiyokhuluma ngelinye ilanga nkosiyami indaba yama principles. Usiphile yebo sisi. Nalokhu kuphila kusendodaneni yakhe. How? Hey? Nalokho kuphila kanti kokuphi? Kusendodaneni yakhe. Ungayigeji indodana. Uyoba nenkinga yokuqondana nesonto ugejwe indodana.
lokho kuphila kuthiwa akukho Assemblies of God, akukho Faith Mission, akukho Anglican Church, Oh, Jesus. akukho Bethel Assemblies, kodwa nalokho kuphila esiphiwe kusendodaneni. Hallelujah. Ngamanye amagama uthatha indodana uthola ukuphila, uthatha indodana uthola ukuphila, uthatha indodana uthola ukuphila, Oh, Jesus. uthatha indodana uthola ukuphila, uthatha indodana uthola ukuphila, Jesus. uthatha indodana uthola ukuphila. Hallelujah. You do yourself a favor, thatha indodana, automatically ukuphila kwakho. And lokhu kuphila okwaphakade. Manje ingozi efika yasishaya abaningi bajoin isonto bagejwa indodana. Uzwa noma umbuzo ubona ngisho kwi-status abhale igama lesonto lakhe athi ngiwukuthi I'm proud ukuthi ngiwukuthi akhohlwa ukuthi ngaphezulu kwamasonto kunoKristu kunendodana. Layilana ayophela onke amasonto eni mina ngiyahleka lento yokungabi na indodana ikwenza utatazela. Kade nitatazele last week natatazela namasontweni. Khuluma nanje abanye banengadlangadla zamakhandlela abawathenga belalele yonke lento ekade ikhulunywa. Utatazela nalo isonto lakho uba novalo nesonto, kodwa mawunoJesu awutatazeli ngoba uhamba njengokusho kwemibhalo ukuthi John 10 verse 10 isela lizi lingezokweba lingezokubulala nokubhubhisa besethi kodwa mina ngizile ukuthi babe nokuphila babe nakho kuchichime. Lokho kuphila kuyachichima ngendodana Oh, Jesus. enguJesu. Ungezwa abantu wena uzoyibukele phansi uthi awusiyeke ngosisindisiwe abayishaya isifuba bethi uJesu bamuzwa ngaphakathi. Ufuna simuzwe kuphi? Ngoba uhlala ngaphakathi uyindoda yaphakathi. Oh, Jesus. Asikwazi ukumuzwa eceleni akasebenzi, asimazi ukumuzwa phambili akasebenzi, asimazi ukumuzwa ngemumva akasebenzi. Simuzwa ngaphakathi ngoba indoda yaphakathi uhlala kimi ngihlala kuye uyena Jesus. owenza umsebenzi. Lalela, ozinikela aphathwe nguye uyamnqobela nezitha nya. Nalokho kuphila kusendodaneni. Tshela umakhelwane lokuphila kusendodaneni maningi. Nkosi makuthiwa lokho kuphila yonke into efanele iphile ibalwe endodana. Sengithandaza yonke into baba bami okufanele iphile iba kusho ukuthi indodana ipackage of everything we are looking for. Hey, umzwile yena uMathewu 6 ukuthi utheni mayofunda lapha ko30 wehle uye ngezansi uthi wena ngakhathazeke ngalutho kodwa funani iqala umbuso kaNkuluNkulu nokulunga kwakhe. Lale konke kokunye kuthiwa kuyobe sekuyanezela. Uma usuthola indodana usuthola umbuso phela. Awuningathi misikhole indodana iwumbuso kaNkuluNkulu. Mawusuthola indodana usuqualify ukuba sembusweni. You belong to the kingdom of God. Kodwa umuntu ongakholwa indodana akabelongi kwi kingdom of God, automatically ubelonga kuleyo kingdom ke. Lenenyeke ngeke ngize ngiyibale. Ngithi kufana nomuntu nje oqamba amanga, automatically ubelonga kulomunye ubaba. Ngoba lithe iBhayibheli uyise wamanga noyise wakho konke ongalungi. Amanga nje awekho amancane awekho amakhulu noma ngaba bishop kusengamanga. Uyedwa uyise wamanga uSathane. Kumele wazi noma usuqeda ukukhuluma ngelimi waqamba amanga nje wathi use-Full Christ kodwa uzazi kahle ukuthi useseNewcastle. Umole wazi ukuthi ihlombe lakho uligaxe kuSathane kanje. uSathane uyakubuka ukuthi hawu usubuyile enkonzweni my friend we are back, thank you so much. Akufuhleleke ngamanga. Kumele waje ma umuntu othanda amanga kumele wazi ubaba wakho uSathane. Uphi amen manje? Utsamayele ekhaya amen. Angeke bazali bami ngiyaphinda futhi amanga akaSathane. Ngoba umntwana kaNkuluNkulu awafunyanwa amanga kuye. Ma umntwana kaNkuluNkulu ukhuluma iqiniso ngaso sonke isikhathi. Bazali bami awekho nangcwele. Hayi ngiyakhuluma awekho nangcwele amanga. Ngoba ngiwazi ukuthi angcwele mawaqhamukela ngakuphi. Bazali masafuna ukwenza umkhoba bathi uqamba amanga angcwele. Asho ngisho epulpit athi uqamba angcwele. Angcwele mawuvela ngakiphi ingxenye. Amanga akabangcwele mawuqhamuka ngakuliphi side.
mele wazi nje ukuthi ma umuntu umlomo wakho odanda inkohliso ubaba wakho usathane phenduka ungakasho esihogweni thani amen phela seningibuka kabi sengiyathandaza nalokho ukuphila siqedela sisi manje Nkosi yami isikhathi sihambile nakusayi Friday futhi onayo indodana unokuphila bamba onayo indodana unani unokuphila hayi ukuthi uzoba nokuphila maye nayo nje usenokuphila glory to Jesus ongenayo indodana kaNkulunkulu akanayo kusho ukuthi mayingekho indodana akanakho ukuphila kusho ukuthi noma ephila simbona ufile khona hayi unegama lokuthi uyaphila kanti ufile mayingekho nje indodana ufile nesingisi sakhe esikhulu esino so that no neither no mawungenayo nje indodana ufile uoccupy ioffice elikhulu uyi-CEO uyi-COO mawungenayo indodana ufile lalela ufile necook and boboza mawungenayo indodana ufile ningilalele yini noma ungaphatha segusha isikhwama ufile mayingekho indodana noma ungahamba ngejagwa mayingekho indodana ufile onendodana unokuphila lalela make lokuphila make kafika kwesinye isikhathi awudingi sikubeka izandla mawugula uapply ukuphila okukuwe uthi ngegama lika Jesu Jesus wena kugula uthola iaddress wrong you don't qualify in my body pack your pace and go ngoba lokuphila kuweqedela sisiqedela nje ngiqedela kufunda nje nginilobele lokhu ukuze nazi ukuthi ninokuphila okuphakade nina enikholwa egameni lendodana kaNkulunkulu manje kuthiwa ke inkosi senize nalotshelwa kuthiwa uthi obhala nginilobele lokhu John uthi nginilobele lokhu uze nazi ukuthi nina enikholwe endodaneni kaNkulunkulu ninokuphila okuphakade awudinge emprofeti to prophesy or to prophesy ukuthi uyaya noma uyi as long as ukholwa egameni lika Jesu as long unendodana kuthiwa unokuphila okuphakade you qualify for eternity you qualify for eternal life awudinge umuntu ozokuprofetha noma umuntu ozokwenzani wena nje uyaqualify qeda sisiqedile na yilesi sibindi esinaso kuye sokuthi uma sicela utho ngokwentando yakhe uyasizwa nazo-ke angivaleke yilesi sibindi esinaso kuye sokuthi masicela utho ngokwentando yakhe uyasizwa yini intando yakhe uJesu masicela ngokwentando sicela ngesu yikho ngithe eqaleni mawuthandaza uthandaza ngesu uthi wena baba egameni lika Jesu uthe ukuthi wena baba egameni lika Jesu ukuthi uthandaza entandweni kuthi uyakuzwa bese kubanjani sisife verse 15 uma sazi ukuthi uyasizwa yebo ke noma sicelayo yebo ke siyazi ukuthi sinakho esikucelileyo vela nime ngezinyawo esikucele kuye uma sazi ukuthi uyasizwa ngakho ke sinakho esicele kuye sinakho singakakuboni sinakho singakakubambi sinakho singakakuthinti sinakho kungakafiki manje sazi ukuthi uyasizwa sinakho sikucele kuye ngiyamemezela ententeni unakho ngiyamemezela ententeni uyakuzwa oh Jesus ungaze ucabanga ukuthi umthandazo wakho ushayisa kusile ngamawuthandaza mawuthandaza ngentando uyakuzwa ngifuna semthandazweni kunabantu abanezidingo ezimangalisayo but before ngikhulekele lezo yidingo in 10 minutes khona umuntu ongakaze amamukela uJesu njengenkosi nomsindisi kodwa uyasizwa isidingo ukuthi hawu lokho kuphila kusendodaneni kanti sikuphiwe mahala nami ngiyaqualify yebo uyaqualify qalile inkonzo Monday beza abantu ulokhu postpone yazi ngikutshela into ongayazi lokhu postpone insuku tomorrow might never come accept Jesus today shintsha impilo yakho khona khuluma nomuntu oserious ngempilo khuluma nomuntu oserious ngempilo khuluma nomuntu oserious ngempilo oserious umuntu oserious othi no man ngiyabona isidingo sokuthi uJesu abe inkosi nomsindisi wempilo yami ngiyamdinga ngoba ukuphila kanti kukuye niyazi ukuthi abanye abantu abagula ngoba begula lokho kuzithunywa zokuthi zibabizele inkosini omunye uthatha uJesu manje avela aphiliswe manje uyazaza umamukela uJesu ulandlini uyamdinga uJesu khuluma nomuntu oserious ngempilo othi yabona ke
sengi-right izinto zenzakele empilweni yami left and right, but now ngi-sober minded, I want to take a decision ngimamukele uJesu abe inkosi. Kuthiwa wesifazane wazama, wayinomopho, wazama inyanga eziningi nodokotela abaningi akasizakalanga up until azayishumayeze athi mangingathinta umphetho wengubo kaJesu ngizosindiswa. Preach to yourself uthi today let me touch his hem of his garment. Khona umuntu osho njalo ngaphambi sesandla sakhe ngizothandaza naye othi ngimukele uJesu angaze ngimamukele. Ngiyabona abamamukelile ngomsombuluko ngolesibili iviki lonke ngiyababona lapho khona ongakaze nje. Futhi bazani bami ngifuna lo ongakazi. Angifuni nalona othi ngamamukela ngajika endleleni wawuganga nje ujikeleni buyela. Kodwa engimfuna lo othatha othi it's my first time I'm taking a decision yokuza kuJesu. Ngicela phambi sesandla mayikhona. Ngifuna ukuthandaza naye. Khona abantu efuna ukubathandazela aba serious. Khona abantu efuna ukubathandazela. Ngendlula kanjalo lapho. Number 2, khona umuntu othi uthatha isinqumo sokumukela uJesu. Cela ibandla ke liphambi sesandla livala amehlo. Ngiyabonga mele usiphakamisa kancane my brother. Uma sazi ukuthi uyasizwa sinakho esicele kuye. There is an emergency. Kunomuntu shakamando likasa. Kunomuntu olibazeka. Kunomuntu onesidingo esiphuthumayo. Ngixolele only 10 minutes imfundiso wami ngivale. Kunesidingo esiphuthumayo somthandazo. Before you go for operation, phuthuma ngizothandaza nawe. It's agent. Une booking operation yokwenza operation, but ngibona basezulwini bezokwenza operation before operation odokotela. Phuthuma uze phambili. Umuntu engembiza ke kimi nginomuntu futhi ohlushwa ama cyst emzimbeni wakhe. Angizwe kahle lo muntu engimbizayo. Sewake wadila nenye kwaphinde kwavela amanye. Phuthuma nawe sizothandaza la ngegama lika Jesu. Eniziyahlupha lezi zinto zihlupha ngisho sibelethweni. Cela ukuthandaza nawe phuthuma masishane. Uma sazi ukuthi uyasizwa sesenakhe sicele kuye. Ya nalo hlusha ama fibroids aphuthume masishane ngizothandaza naye. Bazani bami labantu engibabizayo abaphuthume ngoba ungcwele uyababona. Ngifuna ukuthandaza namandosha. Ngicela ama intercessor athandaze nami mayikhona. Lebreko shanta leba khosaya. Zendali koshanta. And kune problem ezenza sa khona into ezenza sa asthma. Khona into ezenza sa asthma. Phuthumze phambili. It's not an asthma kodwa umoya wakho uyacindezeleka lento izenza sa asthma. Shama khoza ilibadoshe. Mongcwele uyanazi bathandeka uyanazi lebreke dosha ala dosia. Zukama ala dosh baze lebreko shanta likosa ebaza any problem ama it's ama ulcer. Yes, you're right. Ama ulcer phuthuma unenkinga yama ulcer phuthuma masishane labe ngibabizayo abaphuthuma ngifuna ukuthandaza nabo babone the miracle of God. Phambili izandla nevala amehlo. We are applying the power of the living God, Jesus Christ. Attention usuka ungizwa usuka la ekhanda la ngemumva at the back of your head kwehle nentamo up into your spinal cord. Kuyalokha sometimes ungakwazi ukujikisa intamo ufuna kuphenduka umzimba wakho wonke. Gijima uze phambili nawe ngegama lika Jesu. Siyathandaza umongcwele uyanazi phela uyanazi kakhulu siyathandaza mando shakabam lebreko shanta likosa libashaka zota elakadosha umuntu olokhayo serious indaba yalo olokha la epic shanta kosa and ikhona inkinga ye throat futhi lo muntu engembiza wake wafaka ngisho into phakathi emlonyeni bechecka la
ukuthi what is happening la kwi-tractor konke eyenzeka la phakathi la emphinjeni wakho. Phuthuma na uzela phambili sethandaza. Ngicela ama intercessors sami nambazana bami 10 minutes nje ngiqedile. 10 minutes ngiqedile ngisukile phambi kwenu. Zala kado shantali bakosa baba nampa abanesidingo obabizile ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu. Ikhanda lakho likuphatha kwingxenye yakwa left la ihambe neso ikhanda alipheli wadla amaphilisi be right phinde libuye. Phuthuma sekusuku lalo lokugcina namhlanje noma ngabe libiza ngemembrane noma ngabe meningitis. Phuthuma bazali bami mfuna uthandaza nani ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu. Cela liqala ibandla lithandaze wonke umuntu olayitendeni akavula umlomo athandaze ngegama lika Jesu. Baba nama balawo manje as you call them njoba ubabizile ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu. Akeze ngaphambili nalo onenkinga ye bleeding, unenkinga ye bleeding enganqamuki. Uyableeda kunganqamuki kuze kuqede amandla. Unenkinga ye bleeding phuthuma bajoyinela nawe ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu. Raba shanta lebakosa lebako. We are applying the healing power. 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 Liyathandaza ibandla lingathuli khona amandla engwezwayo. Abanye bazozwa ngathi izandla ziyashisa, abanye bazozwa ngathi inwele ziyasiphuka, abanye bazozwa ngathi khonto edonseke enkabeni khona amandla. Abanye ngibabizanga bezanga phambili kodwa ngiyawezwa amandla gijima ngezihlalo ngegama lika Jesu. Abanye khonto izokhishwa bekhonto ezifakwayo ama-asha avula amehlo ngoba there is something is about heaven. Khonto ngizwa amandla amangalisayo. Ngiyabona emakhanda ngibona ihlonti zomlilo mando shatali bakosa. Siyathandaza abantwana bami ningadlali lapho siyathandaza. We are praying. Hello, we are praying, we are praying, we are praying. We are not playing, we are praying. Mando shakaba helenyo. Tandaza. Pray. Ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu. Mawulele ebusuku ucindezelwa izinto umoya ungakwazi ukuphuma. Mawulele khonto esicindezelayo gijimuze phambili. Kunamhlanje le nto iyahamba khona izinto ezicindezela ebusuku. Mawulele ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu. Athandaza ibandla ngegama lika Jesu. All over the tent. Jesus. All over the tent. All over the tent. I pray for fire in the mighty name of Jesus. I pray for fire. Umlilo ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu. Ngishilo ngathaba baseyihlalweni abezanga ngaphambili kodwa ngiyawezwa amandla afikile ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu. Ashas laba bathithwa amandla nibalethe ngaphambili bangawele